Sawona nkosana. Sikhona nkosana. Inkosi yami ingachazela ababukeli ukuthi engikhuluma naye ubani kuphi nendawo uyini. Ngingwagcwala isibongo ngikhansela kwamasho kwawa 39. Baba sibona la kugcwele ukugcwala kwabantu la and siyabona
la kukhona uprofessor ungachazela ababukeli into eyenzakalayo njengekhansela lendawo. Cha ngingasho ukuthi okwenzeka ngabona uprofessor e-workshop ngabuka indlela ayenza ngayo kubantu ngababona futhi abantu ngezinye zezikhathi sebesindile ngalandela ukuthi kufanele ukuthi ngizame ukuthi nami la bantu ngoba bagula kakhulu ngizame ukuthi ngimbize ezenena kulezi zifo engizozisho okuyingculaza nesifo sokuphuza okusho ukuthi kwakungiphatha kabi konke lokho ngoba inhloso yami ukudevelop abantu kunye nendawo abahlala kuyona ngabuka ukuthi abadevelopekile makwenza ukuba besagula ngalolu hlobo besadawa ngalolu hlobo. Njengekhansela baba ngoba sesimuzwe la isibindi sokuthi uthi uma ubona lo msebenzi ngoba abanye babantu babalekiswa inhlamba bezwe eshisa inhlamba ungathini kulabo abangakazami ukuthi bayisondeze eduze kwabo njengamakhansela ngoba zonke indawo zinamakhansela. Abafowethu ngabaluleka ngokuthi labo bamakhansela ukuze mhlambe nabo bekwazi ukusiza abantu abagulayo. Ngabaluleka ngokuthi bagumede impilo yakhe nokudala kwakhe ngeke ngaze ngakwazi ukulandela ngoba cishe ukuthi idlozi lakhe leli elenze ukuthi abe nalokho ayikona kodwa ngeke ngikwazi ukuthi njengamanje ngithi ugumede engakhe sindisa abantu bese ngithi abayeke ukuthi besindisa yena ngoba nakho nehlamba. Nkosami siyazi impela la uyachaza ngokubahulumeni njengohulumeni owanamhlanje khona ikuphi ongakululeka noma isifiso ongathi uyasifisa uhulumeni ngoba le ndoda siyahambile amadolobha sibonile lapha besinda koNewcastle eMnambithi Maritzburg eBergville Vryheid zonke lezi ndawo besinda kodwa besiqala nokuthi sibone noma ukukhuluma nekhansela ngicabanga ukuthi ikhansela lesibili leli engikhuluma nalo elinye sike salibona enkandla lapha lachaza ngomsebenzi wakho uprofessor lokhu kuyisiluleko nakwabanye njengoba usuchazile ngicabanga ukuthi ke njengamanje ongakudlulisa futhi kubonaka abantu ke ababhekene nohulumeni njengamanje. Ngathi uhulumeni uqobo bengafisa makuthiwa engazi ngogumede ebese emsondeze eduze kwakhe aphinde enze inhlololuvo ngaye njengoba nje nawe ungumbuzi ukuthi bekwazi ukusiza naye uqobo akade ngoba ugumede iqiniso nabo namabantu la abathole bengasakwazi kwenza lutho kodwa sebeluleme namhlanje. Okusho ukuthi njengekhansela ngizobuza nje lo mbuzo ngokukhulu ukuthi kukhona yini ubufakazi onabo ukuthi ngempela igciwane uyaliqeda empilweni. Nakube ngingeke ngize ngisho ukuthi mhlambe ubufakazi ngoba mina angiyena udokotela ukuthi angiyena umuntu qeda igciwane mina ngisebenzisa ukubona nokukhuluma ukuthi njengamanje ngimbone ukuthi useluleme kwekade ayikhona la ebantwini laba ekuyibona la umbizele khona ngicabanga ukuthi akaqala ukufika ubekwafika naphambilini ebantwini bangithi ubufakazi unabo ngiqonda ukwazi ukuthi ebantwini bakho ubesekhona oselaphekile laphela igciwane. Ngasho ukuthi bakhona asebelaphekile laphela igciwane ngoba baningi abanye sebenetifiketi ekhombisa ukuthi sekuyiwe kadokotela bakhombisa ukuthi igciwane seliphelile khona. Okusho ukuthi uhulumeni ufuna isukumele le. Kubaluleke ngendlela esimanga ngoba uhulumeni naye qobo lakho uxakekile labantu kakhulukazi ugumede muhle kakhulu nangokuthi la uyabiyeka aningi abantu esengibayekisa utshwala ngenxa yokuba ngibona ukuthi nalo igciwane lengculaza inhlese yalo eningana idalwa ukuthi abantu becansini bephuzile
ephinde bese kuba ngaso leso sikhathi abakwazi ukucabanga ukuthi yini okufanele ukuthi bevikele ngayo ukulala kwabo ngoba ukuthi akuseyibona abaphuzile. Ngaleyo nhlanhla-ke uGumede unakho kokubili lokhu, ukuyekisa utshwala nokuthi futhi igciwane ekwazi ukunqoba. Nedliso futhi uyalikhipha. Nedliso futhi uyalikhipha. Hayi Nkosi. Ubufakazi-ke balokho kuningi imizi yamadoda esengiyivuzile kubantu engangivele ngibazi bebehlala beguquza la ngenxa yokuthi abafuni ngisho ukusebenza kunamhlanje bakhe imizi yoyise ngenxa kaGumede. Nkosi yami siyabonga umsebenzi njengalena. Ngicabanga ukuthi nababukeli bayazizwela okunye okuningi bayazibonela futhi ngoba okuningi kusazovela. Nkosi yami siyabonga, sibonga kakhulu. Njengamanje okuzobantu bakusibona bephithizela impela nendawo ngathi ayisekho. Kuyikona ngempela kuzoqhubeka ini manje kusukela manje. Njengamanje ukuqhubeka uGumede njengamanje kukhona abantu abafikile uyabasebenza abanye ngenhlanhla yaba abantu ukuthi uthe ngoba uyasebenza isi ukuthi uyasebenza kuze kushona ilanga afisi ukuthi bayasebenza uyabasebenza abazi bazothi bedlala khona nemculo ebese kuphinda futhi bakhona nokuya ngasethunjini okwenziwe yena uprofessor ukuthi akube khona ngenhloso yokuthi bahlala kakhulu ngala ngenxa yokuthi bafanele belaphekile abanye belinda abanye ababalethe kuyena. Nkosi yami baba siyabonga isikhathi osophezulu. Thokozani nakho. Siyabonga Nkosi yami.